ayidandi iDurban July. Hey ukuthi manje maningi nalama July angithi vele siyedandi next week. Usujahile Asikakaye dandi. Ukuthi inqondo yami isilapho. Ngoba ubengayanga kushuthi kwiDurban July. Cha ngile kwiDurban July. Kodwa ngithi indlela esitube ngayo ayifani. Uyabona mina ngisasulekile kumanje ngithe awubona uchizo omncane la siqhemeza. Uchizo kushuthi wasala ngomgqibelo. No. Into kade ngiyishaya manje ekseni. Ezisale ngomgqibelo. Bengishaya iomelette for breakfast. Okuchaza ukuthi ayingidlanga kangako iDurban July ngoba bengumacaphu nakusala. Khona ke legenge phoqayo salad. Hayi lalela ke mina. Yababona ukuthi baxayekile baphasha imlomo manje. Yini ukwenza izinto ngenkani kuhle ngoba njengoba sikhuluma nje inyanga yamadoda bolova ngiyanicela bafowethu ngiyanincenga ake siyekeni ukuphoqa isimo masingavumi uyophoqa uya kwiDurban July uphika nabantu ade bedlala into kufela beyihlele kahle lento usuhamba nentombana yakho Nkosi yami efaka nezinkopho ezibhande lezi othi unayo uthi uyayibona seyisele lapha emqamelweni akuhlelekile isimo asihlelekile. Ay ukuthi labantu bekhuluma ngawo asimazi ngoba phela mina bengingayanga kwiDurban July futhi bengayidingi nje enhlobo. Uyabona ke ngiyanga futhi noMroza ngithe angayi lapho sagcina sihlalele sothi uMroza uyile kwiDurban July. Sathandana nje saqhubeka masizohamba ngoba sesiya kwiDandi July. Sikhuthaza amadoda ukuthi yenzani njalo. Mangabe uzazi ukuthi uxakekile thatha umuntu oxakekile. Enizokwazi ukuthi makufika izimo enje idinga imali nidlusa izileni nobabili. Uyababona le couple ukuthi ayibanga na inkinga nje. Ibidlela ukudla okujwayelekile. Bebe busy bebe ngokuthi bakhankasela uMroza ukuthi unominate. Abasayizwa ngisho indaba yeDurban July. Into ebalekile la mfethu uyabona sisaxakekile kusakhona nalento yocollusion yonke into sibusiness ezibalekile serious. Uyayibona lento yeDurban July ngeke mfethu ayisenzelanga lutho thina. Oqala nje ubuyile kodwa ubuyiharishile nemoto usuyaxoshwa ngala uhlala nomashonisa naku ufuna imali yakhe lana. Luckily enough mina vele umashonisa. So nje I'm safe. Phela yazi indaba abanye bethu ingakho ungayaka because imali ibolekwe yonke wena wangaba nayo yokugibela. Cha bengikhona bengiyosebenza angithi uyazi ukuthi khona abanye abantu ngokuthi bewukhona iDurban July abanemali manje akade bekhona abafike benemali encane kwiDurban July baphuma sebenenkulu. I'm one of those. Yazi labo bantu uzobabona uma usuphume nje manje uye lapha eGugudlamini Park uzobabona behleli lapho ibona abantu abanemali ke manje. Mothi uyabheka futhi kodwa omahlalela abasebenzi kodwa imali khona. Hambani. Okay kulungile sambe kodwa sesihamba usuku wamvotela uMroza. Hayi sekimvotele kakhulu uMroza. Ngicela sibone. Cha ngicela siveze. Ngicela siveze. Angithi vele thina sobona la ngeke babone abanaleli. Yazi uvote uyashutha veza. Esalungiselela ukuthi uvotwa kanjani. Okay. Kusho ukuthi kune youth conference uLady D Jabulu Jule noPulse FM bala exhibition center premiers office balapho kumanje abantu abasha bazobe bekhona khona ke uPremier umhlonishwa uNtuli uyena ke kuyena ohola nje yonke le conference noma le ngqungquthela yabantu abasha. Uvotwa kanjani? Ngithi buka imange ngigilile Mroza buka Mroza awothi wina Kulungile. Yeah Asenze nje. Nangu uvuthi. Hayi nakulalela mina salad mina ngithi thina sobe sila thina sobe sila ngomhla 20. Hayi kulungile vele sisho ukuthi sobe sila